Usuku umhla ka-17 ku-April onyakeni ka-2026 ake sikubhekele izindaba ezinohlonze ezithinta iqembu i-IFP. Umongameli weqembu i-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa ngokubambisana nabanye abaholi abaqavile baleli qembu bemukele amalunga amasha ngaphezulu kwama300 avela kwamanye amaqembu esiyingini imbabazane ngaphansi kamasipala Inkosi Langalibalele eMtshezi. Umongameli weqembu i-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa ophinda abe ngungqongqoshe wakwa-COGTA uhambele ingqungquthela i-National Disaster Management Strategic Indaba e-Imperial Palace esifundazweni eGauteng ebihlanganise abaholi abavela ezinhlakeni ezahlukene kuhulumeni nasemphakathini. Umhlonishwa uHlabisa ugcizelele ukuthi sesiphelile isikhathi sokuthi amathimba abhekele izinhlekelele asukume sekuze kwaba nenhlekelele, kodwa iNingizimu Afrika sekufanele igxile ekuzigwemeni izinhlekelele ikwazi ukulungiselela ukubhekana nenhlekelele kuwona wonke amazinga kahulumeni. Iphini kamongameli weqembu i-IFP umhlonishwa Inkosi Mzamo Buthelezi ophinda abe ngungqongqoshe omnyango obhekele izisebenzi kahulumeni nokuphatha uchazele ithimba elivela ku-World Bank ngezinhlelo zokwenza ngcono indlela yokusebenza kwezisebenzi zikahulumeni. Inkosi Buthelezi yemukele leli thimba eBathopele House yaveza ukuthi izinhlelo zalomnyango zihlanganisa ukwenza ngcono nokusetshenziswa kwezobuchwepheshe. Iqembu i-IFP lemukele izihambeli ezivela eqenjini i-Patriotic Front eliqembu eliphikisayo ezweni iZambia ezizoqinisa ubudlelwano naleli qembu. Leli thimba lamukelwe ngusihlalo wakazwelonke we-IFP umhlonishwa Blessed Gwala, unobhala kazwelonke we-IFP umhlonishwa Siphosethu Ngcobo no-General Secretary of Administration we-IFP umhlonishwa Mfanje Mbango. Leli thimba beliholwa ngumongameli we-Patriotic Front umhlonishwa Makebi Zulu lichaze ukuzohlangana neqembu i-IFP njengethuba lokuqinisa ubudlelwano kuphinde kucobelelwane ngamasu njengoba naleli yazwe libheka okhethweni kuwo lo nyaka. Ake sikubhekele umsebenzi owenziwa ngomasipala abaholwa iqembu i-IFP. Umasipala wesifunda uThukela oholwa iqembu i-IFP ngaphansi kobuholi bemeya umhlonishwa Inkosi Ntando Yenkosi Shabalala wethula inkampani eqashela ukuqinisekisa ukuthi kufakwa uhlelo lwamanzi endaweni yaseMatuwanescope ku-Ward 23 ngaphansi kamasipala e-Alfred Duma. Lesi sifunda siqhuba uhlelo olubizwa ngokuthi Amanzi Kubantu Mayoral Program okuhloswe ngalo ukuqinisekisa ukuthi umuzi nomuzi uyawathola amanzi. Umkhandlu waSondini nawo oholwa iqembu i-IFP ngaphansi kobuholi bemeya umhlonishwa Wilson Ntshangase wethule osimende abangu-100 izigxobo nocingo ngenhloso yokulekelela lo mphakathi kubuqhubeke nokwakha idibha ozakhela lona ukuze kuzodibha izinkomo zabo njengabafuyi bendawo. Umasipala waSondini ujikeleza amawodi onke aSondini ngaphansi kohlelo lwe-IDP LED and Budget yakulonyaka wezimali ophezulu. Kuhlomula nemfelandawonye ngezinsiza zokukhuphula umnotho wendawo nokunye okuningi. Kanti-ke umasipala waseBaqolosini oholwa iqembu i-IFP ngaphansi kobuholi bemeya ukhansela Sifiso Mkhwanazi uqhuba umkhankaso wokuvala imigodi esemgwaqeni ama-potholes edolobheni eVryheid. Umasipala uthi lokhu kulungiswa kwemigwaqo engeke kugcine edolobheni nje kuphela kuzodlulela nakwezinye izindawo ukuze kuqinisekiswe ukuphepha kwabantu abasebenzisa umgwaqo. Kuze kube ngokuzayo sethembe sisebenzela wena.